Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke ukuhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha. Kusekhaya la, subscribe ku-channel, like ivideo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka ivideo, wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV, siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke silethela-ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolu suku. Ingaza kwethu namhlanje umhla ka-7 kuJune, sekwinyanga la, inyanga ephethe i-deadline date okumhla ka-30 June, la esisho khona sithi-ke abantu bokufika abanganawo amaphepha okubala eNingizimu Afrika abasikhulule. Isizathu-ke sokuthi-ke singabadingi, ikakhulukazi okuyisizathu okuyisona esihamba phambili, amathuba emisebenzi asemancane kakhulu kunentsha yala eNingizimu Afrika engayitholi imisebenzi, kodwa leyo msebenzi leyo ifundele ngesimo sokuthi kunabantu bokufika abaqashiwe kule misebenzi le efunwa yintsha yaseNingizimu Afrika. Kanti ngokomthetho, if uwumuntu wangaphandle ukuze uthole umsebenzi kwelinye izwe, kumele kube ukuthi abantu bakulelo lizwe lelo bancane noma abekho abakwazi ukwenza lo msebenzi wena osuke uzoqashelwa wona njengomuntu wokufika. Kuningi-ke ingane zakwethu esingabadingeli khona abantu bokufika. Okunye futhi kwakho ama-drugs siwadayiselwa abantu bangaphandle, of which iningi labo abantu abanganawo amaphepha okubala eNingizimu Afrika. So umhla ka-30 June iyona deadline, akusikhona ukuthi bazobe bexoshwa, kodwa i-deadline date ibekele ukuthi uhulumeni kube ukuthi uzobe esenaso isisombululo sokuthi le ndaba yabantu bokufika abagcwele kangaka la eNingizimu Afrika uyiqeda kanjani. Ngane zakwethu, uma ukuthi mhlambe ubungakahlangani nalezi zindaba engizoyidlulisa njengamanje, uCyril Ramaphosa okungumengameli wala eNingizimu Afrika ngo-6 namhlanje ntambama uzobe ekhuluma, ethula inkulumo yakhe based to le situation ekhona njengamanje ukuthi abantu bokufika sithi abahambe eNingizimu Afrika. So namhlanje ngo-6 kuyisonto, ngo-6 uRamaphosa uzobe ekhuluma. So sondelana ne-TV yakho ukuthi-ke nawe ukwazi ukuthi umuzwe ukuthi uzobe e-addressa ethini abantu baseNingizimu Afrika. Asimazi ukuthi uzothini. Okungenzeka mhlambe uzobe ezositshela mhlambe ngama-strategies mhlambe asebehlale phansi babona ukuthi engakwazi ukuthi alungise le ndaba le yabantu bokufika abanganawo amaphepha noma abanganayo imvume yokuthi bebe la eNingizimu Afrika. Ngaza kwethu, ngicela ni-like ivideo, ni-subscribe ku-channel, niphinde ni-comment kwi-comment section. Iziku-Trend TV izohlezi khona la inilethela-ke indaba eyisemathini usuku nosuku. Ahlangabezane kwivideo elandelayo nakwi-comment section.